Okay. So now, asikhulume manje ngejourney yakho kwa Alex. After ke manje ungakhonanga ukurelaxa. Sewenza njani? Uyabona ukuthi fanele manje ufunde because manje I mean you are the best that I know okhathayo. But ufike nini la phela ngeke uhlulwe irelax amarushaya amakhatha sona amashwing shong. No irelax ke yagcina yaba yi-first thing ukuthi ngiyazi ngayazi kuqala vele before ukugunda. So ukugunda into engiqale ngayo i-trim. Okay. Hayi trim bengishaya ke. Yeah. Alex beyazi ukuthi umuntu noma ngamcala inwela athi qedelele uyazi ukuthi ngiyoshaya i-trim enswembu. Oh okay, maybe amenze cut and then nomtrim. Okay. Thatha ayenze ngamabuma athi ayiqedelela kanti uyazi ukuthi why ngishaya i-trim lapha yana yabona. So bekungekho enough lo angeke uzwazi ukutrima and ukutrima malini 5 rand. So ngafunda ukugunda emasayidini ngagunda dobe bagunda ngakhona uAlex lapha. Mara kafika inye insizwa kanje. Yeah. Besebenza legend la out. Awathu menas. Ngibukele la out mfethu ishaya card. Ebesebenza legend yakuphi eJabulani? No, besasela eBar. Amaponyo o eBar. Yeah, besasela eBar. Ngibukele le ansizwe ishaya umshini baba edlala. Yeah. Mayijikiya ngapha nami ngilapha ngiyabukela. Yeah. Ngifuna ukubona ukuthi hawu phela lo mshini esiwusebenzisayo uwo lo awuphethe. Mariana yini lento ayenza especial? Uyenzani kahle kahle la. Yeah. So shout out to you Menas. Menas no Alex. Yeah. Though we need to thank Alex because ulana namhlanje. I was still gonna appreciate him, you know. Yeah, man. So Menas ngiyabonga njaya. Lokho okuncanyana ongifundise khona kungithatheka ngibeka kwenye level, you know. Yeah. So ngamtshela umjidi uthi mfethu Alex makavaya. Ngicela uzongibonisa ukuthi ugunda kanjani. Uyabona. So yena akasebenzi nani? No. Uyeza nje late. Alex, nami angigunde ngalelo langa lelo. Makajabulile. Oh, beka charger. Yeah, beka charger thatha imali umjidi angadla. Yeah. So wabona ukuthi hayi lo mangingamfundisa afunde kakhulu uzongithathela ama customer. Yeah. So mangumfuna bengingasamthuli mara khona lokho kuncanyana lokuyana bese ngikwazi uyabona. Yes. Yeah, bese ngishaya emakhati hayi first person wangincoma lo mama. Angisalikhumbula igama lakhe. Ngamshaya ikhathi endaye ke loyo hayi nami ngayifila. Yeah. Usese kwa Alex that time. Usese ku Alex. Sasebenza sonke hayi lapho ke. Bahlangana umunye umntwana uAngel igama lakhe. Yeah. Yabona lo asisi loyana. Uyu umuntu ongiphakamisile kahle kahle ukuya ngamakhati wami la bengiwayenza. Yeah. Because she did promote me like ungifunele futhi nama customer yabona into ezinjalo. Yeah. So wangibuza wathi ugunto obani ngathi angizigundile. Wathi ngizoza ngizokusupport. Yabona? Yeah. Weza vele salon. Ubusa uzigunda wena ngaleso. Yeah, bese ngikwazi ukusigunda emasayidini ngizitrim. Yabona? So ngelinye ilanga uAlex ngithume eBar. Ngiyomdlalela lama game wakhe la. Yeah. So mangibuya ngithola abantu abawu3 balinde mina. Abantu abawu3 abawu2 bathi hayi wabona do ngigcoke ngakhona do ngisilenda ngakhona. Kanti ubugqoka kanjani? Mfethu uzogcoka kanjani mfethu ungana nyuku njani? Hayi mama bheka uAlex lapha Maria Spana mos awuholi kanti. Yini mfethu ngikhola yini? Usabhatala imali yokuze South Africa. Irent mara bekakubhatalela akuthengela ukudla. Rent beka ngiholela yena le ngiholela yona yiyo ngiyithathayo ngifake rentini ngithenga ukudla yabona. That's it. Awuna pocket money. Angikwazi ukuthumela ekhaya. Angikwazi ukuthumela usisi wami. Lo bengihlizi ngiphilela yena. Lo uzele yena futhi. Angikwazi ukuya ekhaya. Nginamali. Manje amacheru pheja ngani? Mfana. Bese abathatha khona lapha kule encane nina. Yoro umthembisa ukuthi umshaya ngekhathi nyana.
akhuthale ugirl mfethu. So angihleki yazi labantu laba bawu2 yeah bangena ngapha kumfowethu hayi lo one ngathi athi ngimshishisele ngumshaye ngoba uthi ikhathi endala yeah ukuthi la bazokhona ukubona ukuthi uye lona so imaqala labantu laba bathunyelwe usomeone la ukuthi mara abamazi ukuthi usemba abamazi noma bafika bavele banyatha umzimba yabona so hayi ngamgunda la ngiyabona lo gunda ngaphansi ubhekile so lo munye ufuna ukungena ngithi hayi uzogunda uAlex shayalwane ngamwasha wavaya sebeyabona manje na awu bayabona manje ukuthi hayi uSem is the man uyashaya so ngelinye ilanga futhi ngabuya mangibuya lapha ngisuka khona eBhari kuyomdlalela into zakhe umjita ngiyabuya ngithola abantu ngathi bebabo ma6 ima uye barrier walk or uthathi local hamba ngeenyawo njalo ngihamba ngeenyawo usazophinda ufike ubuye ume futhi akunikeza yona ukuthi uyodlala ngayo if yalahleka uyihafa ngomkholo wakho yabona same serious mfethu and ucabanga uzowalk uyele uphinde ubuye ukhathele uphinde ubuye futhi lapho ke kumele usheshe ungasheshi ubuye eje ngoba ne problem izosuka bangazi ngokuhwanta mina abantu bangazi from dala bangazi ukuthi kuyasheshwa lapho ukhwanta umasheshe arimasheshe yabona yeah so ngabuya ngathola abantu kanti labantu bathumele uAngela nayo Angela wafika yabona bathi ngilethe abangani bami bafuna ukugundwa kuwo bafuna ubayenze lento engibenzele ekhanda uyenzela kimi so ngabayenza labo sisi labantu manje ngibuza umngane umfowethu ngapha ukuthi hawo injani lento engiyenzile ngoba phela nami sengifuna ukukhuphula imali phela nokuthi naye ak-approve yabona kumele yena angitshela into nayimaya yabona manje I'm proud of you ngaleso sikhathi sengiyashaya phela ngidlale ngiyenza into angempela and leyo yonke le mali yakuye so ngiyambuza ngalala angiphendulanga I was so sad yabona ngithola i-compliment kuma customer mara if uthola i-compliment kuma customer iba khona leyo power mara ufuna lo muntu the main person uyabona kumele ngithola ipower from my brother ngoba uye engicale naye uye oyaziyo umsebenzi uyabona so ngaba sad ngalala mara ngathi hayi it's fine ngoba ama customer ayangcono so there's my brother ubongani Masondo you know I appreciate that nigga bro bani Bongani Masondo ungisizile lo mjita naye ngempahla inini uthi at least nami ngibonakale lapha esalon so ebekuphi impahla beyanginika impahla mjita siyabonga akwazi ukuthi akhulume nabantu uthi mani impahla hayi ningazilahle kukhona into intwana yami lapha esalon uzowatshela elinye time ngikhohlile igama leli time lena lafika nimpahla niqathulo same yila ngiqale ukukhanyanyana khona nami